Kusukela kwamenyezela ukuthi la kuleli bekwe ngesigabeni sesine se-lockdown bangaphezulu kwenkulungwane abantu asebeboshiwe kulesifundazwe. Iningi labo abehlulekayo ukugqoka izifonyo kanye nongathobeli umthetho wewashi. Undunankulu uxwayisa ngemicimbi. The police have a responsibility to deal with that through ensuring that those who are gathered in a form of gathering, if it's a gathering, we are not allowing any gathering. Isifundazwe iKwaZulu Natal sibike ukuthi sinabantu asebehaqwe iCOVID-19 abangaphezulu kwezinkulungwane ezingama300. Umxhantela wegciwane elisha leCOVID-19 iDelta utholakala ezifundeni ezisithupha. Kuzo kukhona iTheku, iXhopo, maphakathi nesifundazwe uLundi, Richards Bay, kwaDukuza ogwini olusenyakatho esifundazwe kanye naseSayidi ogwini oluseningizimu yesifundazwe. Isibalo sabantu abahaqekayo ngosuku emasontweni edlule singama700. Lesibalo sikhuphuke ngamaphesenti angama33. Bangaphezulu kwezinkulungwane eziyishumi abantu abelashelwa lesi sifo esifundazweni. iKwaZulu Natal ihamba phambili ngezinhlelo zokugoma. We had started right from the beginning with 27 sites in the province. Firstly, because we understood the vastness of our province, but we also understood the fact that the majority of our people were people who come from the previously disadvantaged communities, and therefore half of them are poor and will not be able to travel very long distances. Okwamanje sekugonywa abantu asebekhulile abangaphezulu ka400,000 ngomjovo wokuqala nowesibili wePfizer, kanti bacela ezinkulungwaneni ezingama70 othisha asebegomile. Isifundazwe sisemukele isimemezelo sokuqala kokugonywa kwezisebenzi ezikhungo zomthetho okukhona kuzo amaphoyisa kusukela mhla ziyisihlanu kuNtulikazi.